Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisangu promo yakuthanda neSithembu season 8 we guys kukhona oxoshwa uMayeni uthi ucele ehambe eyokontanga yakhe eyiyekelele ikhehla. Isho sikhehla lumseleku ngoba ikhehla lakhe. Hayibo. Manje kuxoshwa bani? Umakhwele efika. But umakhwele una 25 guys. Yona leyo ukuthi una 25 hayi ikhona indawo ehlebisayo kuyona. Ikhona indawo ehlebisayo phela ngiyanazi nini iwuniso yena nibaleke lana ilindele ukuthi ezinye izinto ziyosho fix. Mina ngibona ukuthi ubani wazi iminyaka yalo sisi ngempela kuze kuthi una 25. Una 25. Hayibo. Una 25 ophumelele wena ngakhe beno umpumelelo usine ulwandle ngoba umpilonzo yena ezothi 21. Hebo. Izothi wanento. Ngoba phela umakhwele ingane zizomphoqa. Usine nje ngeke ayingene indaba yokuthi umakhwele uma wakhe mawuthi uno 25. Ha? Oh khona wangibuza uMayeni khona amxoshayo ekazana ngikhohle asazi ngoba phela kamseleka abancane bawu2 manje makukhona uMakhwele ukuthi uMayeni usexabane nobani lwasemtshela ukuthi shiya phansi indaba yomuntu omdala kunawe hamba uyofuna intanga yakho asazi cha emzumbe we guys izinto zakhona uzothola ukuthi bayiphambanisile le uMayeni akasho kuMakhwele. Mayesho kumakhwela akhe khona wangibuza ukuthi uyoung and fresh wrong ngani yabo uyoung and fresh young and fresh uba wrong kuphi ngesikhathi uyoung and fresh uya kwisithembu wazothi isithembu mase usuphakathi usuyatetema hayi wrong lapho ke ngoba phela manje wena usuke uthi ngokukhetha isithembu awukho omncane ngoba uyasazi ukuthi isithembu sinjani. Isithembu sisho ukuthi uno-husband onamanye amakhosikazi and la makhosikazi awakuncengile ngoba nawe ungawancengile yabo ngesikhathi ulapha ngaphandle ubuka izinto eziphakathi nawe bewu-selfish ungabacabangeli abanye musa ukufika ephakathi ushe masuyakhala ngoba wena ukhethe ungena emlilweni wrong lapho ku-young and fresh ngoba nginginayo ngilaleli ngithi mina hayibo why kwahlezwe kublamewa olapha omamkhulu aba-wrong kodwa udade uye naye usukela ubaba emboneni ukuthi ufeke i-ring phela ngithi uzoza ku wena umnika ithuba ngesikhathi umnika ithuba usuke unendaba ukuthi ukuphi ukuyiphi iposition unkosikazi wakhe nomshado wakhe bayazisana kahle cha wena usuke ufuna ama-benefits owafunayo wathola ama-benefits zande inkulumo mase kuthiwa uyashada ubona ukuthi mase ufika emshadweni umamkhulu uzofika eshaya ihlombeke isithembu nje asifune young and fresh kodwa mawungena uba young and fresh ungene ukuthi uya kwisithembu isithembu futhi awusingeni ngoba unenhliziyo enhle because inhliziyo enhle bizothi hlala kini yezwa asinayo nje isithembu lento enhleleni yisho niqama manga ukuthi hey inhliziyo enjani ayikho inhliziyo emhlophe kwenza ukuthi lalela loyo baba okhuluma kuwe efaka i-ring how yabo lento ethi we listen we don't judge mina we listen we judge because ninamanga nina niyakhohlisana ngasho ukuthi enye into uzoyisha abangani bakho bekuvumele kuyo nomngani naye mako wamngani hayi phela ukuthi thina saze sishelwe ubhuda abashadile ubaba abashadile mase siba naleyo nto ukuthi uyabo awazamcabanga ophambili awumcabanga ngokosikazi wakhe awumcabanga nezingane zakhe usuke uyicabangela wena nama-benefits atholwa wena so mase ufika lapha yana befika lapha wena bekufundisa ukuthi isithembu yini ungakhali phela yiyo lento oyikhethile ukubona lo muntu lo okhetha situation ayibona ukuthi injani mase sefikile phakathi sekuyena futhi i-victim hayibo ukubona isimo esijalo ulapho ku-young and fresh wrong khona ngoba usefika lapha usezoba yingane awukwazi ukuba yingane uzoshare uhusband impossible leyo nto awukwazi ukuba ingane ulalela umuntu oshadile okokuqala usisizulu sithini nezabazalwane neBhayibheli sithini awukwazi
ukususa nje the minute unikeza ithuba lo baba ufake i-ring ukhuluma naye awuseyona ingane. Wazi futhi ukuthi ushadile unonkosikazi wakhe, awazi ukuthi kwenzakalani emshadweni, kodwa wena uyafika uzomnikeza ama-hugs a-close. Wena ufuna ukuya ey'ndaweni ey'thile, awukwazi ukuba ingane. Sukuba-ke yi-victim uma sebekunyisa lapha because uzonyiswa vele kwisithembu. Sinjalo nje isithembu. Isithembu wena ukhethile ukuthi kungenzeka ukuthi kuyathaka uthanda laphaya uyaphakathi. Kungenzeka ukuthi laphayana kuthethisana everyday uyaphakathi. Yisithembu leso. Ukuthi phela sisaqisiwe sine-makeup, sinanani nemali, kodwa yisithembu leso. Yikho abanye beze singcono uma sinemali kuzoba nayo leyo nto leyo. Isithembu. Nakho nje uma ngabe sethi lana begqokisa uMakhomalo, bekufanele ngabe uma ngabe ngixoxele waya kumshado wawo kwisithembu lesiyana salo baba wase-Greytown, wase-Greytown eMsinga. Manje ifuna lonto social media niyifuna because ngangifuna ukubona ukuthi uma ngabe lento ayishoyo uqinisile yini. Wahamba yena nobaba uMsileko beye emshadweni walo baba. Lo baba eshada nobani? Nonkosikazi wakhe wesithathu. Wayengekho umamkhulu. Sho ngase ngiyayibuza ukuthi so uma ngabe ngesikhathi lapha emshadweni nobaba uMsileko wabona ku-wrong ukuthi akekho umamkhulu njengoba nowasemzombe engayanga. Njengoba naye wayihambile kuloya mshado nobaba uMsileko because yisi isithembu leso. Abo sengikuba izinto ey'ningi wegazi kodwa nje ngifuna ukuxoxela ukuthi mina ngiyi-understand idaba yosisi laba abancane. Akhethe yena ukuthi uyoshada mhlawumbe nobaba ona-50 ubaba ona-55 yena abe no-20 something. Sekunamakhosikazi, usefuna namakhosikazi am-treat-e ngathi uyingane yabo, ebe unkosikazi naye, ezele ama-duties okuba unkosikazi. Usefuna manje hawu, ngeke uzobe yiqanda lamakhosikazi, uzoba yiqanda la-husband kuphela. Uma ezokwenza iqando futhi naye. Ileyo nto engishoyo ukuthi hawu masibaba iminyaka amakhwela ukuthi kodwa kumqondo awuvuthwe uma usufika lapha ngoba into ayikhethi. Mase besha sekumamkhulu wenzeni umamkhulu. Hayi bo. Umamkhulu engakumemanga kungcono lokumemile. Ilezi iy'nkomo ngintshela ezingikhulumisayo ukulusa iy'nkomo sekwenza ukuthi ngibe nomsindo ngikhulume. Bye.